tata sibingelele emakhaya ey'nkalweni zonke ekhona eNingizimu Afrika. Sithemba ukuthi abantu baphilile bakahle. Sanamukela ke kwiSoshangane TV la sethula khona umlaphi wethu wendabuko. Enimazi kahle nonke ke eNingizimu Afrika ukuthi sasebenze nabantu inhlangothi zonke zomhlaba. Ziningi ke izinto ezinhle ngaye abantu abayincomayo. Bakhona ke abakhalayo njengenjwayelo yazi ukuthi abantu hlale bekhala njalo benezinto abangezisisi kahle ngazo. Kodwa ke nathi sigijima safika la sizoyizwela bukhoma la kamakhelwane ukuthi kwenzakalani kwiSoshangane TV, sizoza ukuthi benze njani. Dokotela sawubona. Siyabingelela kubabukeli beSoshangane TV emakhaya. Ninjani kodwa? Siyaphila mkhulu kunjani kuwe? Sibonga impilo nje nokwazi ukuthi namanje usasebenza abantu kusaqhubeka phambili. Wake wachaza phambilini washo ukuthi iSoshangane yini. Mhlawumbe akusiphinde sizwe ukuthi yini iSoshangane. Yebo khehla lami. iSoshangane TV khehla lami. Leli gama khehla lami sasusela ku esibongweni samnikazi walesikhwama esisisebenzisayo. Okay. Sachaza phambilini lo umnikazi walesikhwama esisisebenzisayo isibongo sakhe, isithakazelo sesibongo sakhe lo Soshangane. Yebo khehla lami. Okay. So akukho sokulingenasici bawumzizi khona abantu abaphawula ngendlela engafani social media, abanye bathi hayi umzizi wenza u1 no2 no3, abanye bayancoma kakhulu inqoba yabo iyancoma umsebenzi muhle. Kusuka kwenze njani makufika esigabeni la khona kubonakala abantu bengathokozile? Uyayenze njani njengomlaphi wendabuko? Abanye bayishiya phansi into baye kodwa wona sisabona uqhubeka usebenza. Wenza kanjani phekwe ukugxeka ongaka uqhubeka usebenza? Yebo khehla lami. Kuyenzeka khehla lami izimo enjenganalezo. Abanye ufika umchazele la ukuthi hayi njoba uzothatha lento angeke ngilinganise ngalento ozenhlanhla. Izona into esisebenza ngazo kakhulu. Umtshela ukuthi lento ke ndoda kuzi ingene kuwena iphakame kumele ufuthe. Ufuthe ngeani element. Omunye umuzwe ngabaza mase umtshela lo ukuthi hey lapha yangihlala eflatini, lo mama lo ngihlala naye lapha akayizwisisi kahle lento yemithi. Omunye egcine engasaqhumeki kahle, ingasenzeki kahle. Egcine kube nalozo zinkinga ke sebuya ethi ha lento le yithi iyazama ukuqhushalazi yaphakama, egcine kungasenzeki phela phansi. Bese kuyatholakala ukuthi hayi yena kade engafuthi kahle. Sesiyamtshela umunye ukuthi hayi wena sondela ke sizogquma laba bala eThekwini sithi hayi ndoda zama ukuthi usondele uze la uzingcono uzogqumela la ufuthele la ngoba lento inhlanhla kehle ifuna uthola iN ibhakede leli element. Uhlale kehle ebhodweni, uhlale noma u10 minutes umboze lento ukhuluma, uqala ubeke lamanzi akhe abile, so wafake lo thulani bakhe ababili. Lo thulani ba sondeza lesidala kwena balanda nalenhlanhla. Le lombese ulwa neziqalekiso into eziyibopho nabantu abakushayayo. Uvula le ndlela empumelelo. Umboze ngalento uhlale kehle ebhodweni ibilele kwena ukhulume nayo, lokukhuluma esuke sikutshele kona thi. Yebo khehla la. Mhlawumbe ke usakhuluma ngabantu abahlala ngababili, mhlawumbe ukhuluma ngabantu abashadene noma abathandanayo noma ke ababangani, njengoba abantu abaningi sebalichithisa ka emxhasweni noma la beqashe khona. Kubaluleke kangakanani ukuthi njengoba odokotela basentshona mabebuza bayakubuza ukuthi uright yini ukusebenzisa umjovo noma uright yini ukusebenzisa amaphilisi, bekunikeza enye option. Ninayo into kanjalo njengodokotela besintu ukuthi umuntu mayithi hayi anginawo amandla okuqhuma ngoba angiphefumuli kahle mangigqoma ngenxa yesifuba, nimnikeza enye option? Ikhona enye option noma ayikho? Ikhona khehla la. Nayo leyo ke ithanda ukuba nzima ngoba yona kuba nenye induku yokugeza. Le nduku uyayisokha nje ibe njengegobongo, uyisokha ebhakedeni elimhlophe lengango 20 liters. Kumele ugeze ngayibanda le. Qala uyishaye ngesandla uyikhulumise sidiscuss. Ugeze ngayibanda ungasuli yomele emzimbeni. Nakho lokho ke bakhala abanye. Bakhala bathi hey mina mkhulu sengiyagula mina. Sengimthakathaka emzimbeni ngeke ngikwazi ukugeza ngamanzi abandayo. Ngento ebandayo izongiphazamisa njengoba nginanesifo samathambo. Izona khehla lami izimo esikibhekane nazo lezo. Ngibalekela ukuthi dokotela abantu bafike la bagcina bethi saya thina lento yangasebenzela kanti kunemigomo nembandela ethile ongibona ngibuza kangaka nje egcina yenza abantu begcina bengayitholi into abayidingayo. Kodwa ke asikiyeke lokho, sizobuya futhi asingene kule yokuthi namhlanje ufisa ukukhuluma ngenduku othi sisize abantu abaningi evula inhlanhla. Mhlawumbe siqale phezulu, yini inhlanhla dokotela? Yebo khehla lami. Inhlanhla khehla singakwenzela nje umfanekiso kanje.
asike sithi wena umuntu ufika la esigodlweni uthi izinto zami zivalekile. Izinto ke mazivalekile masike sikulinganise njengawo wena Nsizwa noma wentombi. Ubona ngako umuntu uyancokola ubona intombi enhle ukuthi ugcula ihawe uyancokola hayi thatha ikubhekisele mhlambe ikuphoxe noma ingakhulumi. Uyabona ukuthi khona ongahambi kahle. Nasemsebenzini uthi uyasebenza mana emsebenzini unamacadlana nje aphedayo nobizwe ema-office kuthiwa hayi wena ufika labo uphefoma kahle manje awusaphefoma kahle kusho labelungu bathi bese bekuvalele ekhoneni bekuqulisa hayi thola uthi awunacala futhi uphefoma kahle kusho ukuthi into eyithunze eyisimo nje sikweleka noma umuntu esifazane amadoda nje meke wazwana naye indoda nawe usojabula ukuthi hey naye sengithola indoda enhle engathi kahle nayifudumele nasemalini ifike manihlangana nawo seyiyabaleka izona ke izimo enjalo khehla lami ekubhekwana nazo ukubona kahle ukuthi hayi into zami zivalekile inhlanhla ayikho nalento uthothi uya apply enkampanini abakubiza bakazi bakubize na interview kwesinye isikhathi bakubize interview kuthembise ngathi nje bazokubiza kuthuleke bangakubizi izinto ezinjalo ke khehla lami singafanekise singenza umfanekiso ngazo yebo ke babiza ke dokotela ubachazela ukuthi kule nduku yenhlanhla okhuluma ngayo ukubasiza kwabo isiza bona abantu ibasiza ndlelani ibavulela kuphi ikuphi la athi umuntu khona mayefika kaMzizi okufuna aqonde ngqo ukuthi uze ngenkinga yani la kwazi khona kukhona la athi khona le ngoba ibhekene nomuntu othi mina ngiyiciko nalothi mina ngifunela umsebenzi nalothi ngifunela into ethile nje ukusondeza abantu besilisa eduze indlela enza ngani noma indlela efanayo yonke induku nje esebenza nhlangothi zonke. Yebo khehla lami le nduku khehla lami iyenza yonke into induku nje edosa ngamalayini wonke wena ifuna lokukhuluma kwakho lokuzokhuluma uyinike le direction ngoba le nduku ayinandaba ukuthi lento usebenza kumlungu iyasebenza mosebenza kubaqashi iyasebenza futhi umuntu ozisebenzayo waningi ithi unendawo la ukhandela khona imoto la abantu abasezi kwena sebeya kwezinye indawo unendlela owenza ngayo la uyifake la okunye ugeze ngako ekseni ungaboni umuntu le into kade ugeza ngayo emzimbeni nalensila yakho uchele ngawo la ungakabona umuntu inalokukhuluma lokade ukukhuluma iyona ke ezodosaka ukuthi kucwale kule ndawo yakho kusetshenzwe abanye uthothi badayisa umshwarensi bakhulumisana nabantu yenza nje ukuthi kube lula lo muntu akulalele akuthembe lo muntu nento oyikhulumayo ayizwisise kahle abanye uthola ukuthi balala business njengama tavern uyabona ukuthi abantu abasezi sebeya kwezinye izindawo nayo futhi iyasebenza kakhulu khona uyisebenzisa ngalendlela ukuthi uyachela ngayo khona okunye okushiswayo khona okunye okuplantayo lapha kuya ngalo muntu lo osebenza khona lapho ukuthi uyakholelwa nemthini ngoba khona efe isetshenziswe lo muntu lo ozobe ekhulumisana nabantu emukela imali ozobe edayisa khona kulesitolo sakho abanye uthothi lo netafula emgaqweni uyabona ukuthi hayi indawo yakhe isport labantu badlula njalo kodwa abasondeli kuyena kuneyakhona nakhona indlela esimtshela ukuthi hayi wena uzosebenzisa kanje abanye laba bama Uber bayafika nabo kakhulu bona ke bathi ngoba nezigebengu ziyabahlupha sibenzele nokuthi mengena umuntu ophethe isikhali asindeke yona ke uyakhona ukubhodleleni okukhothayo ukukhulumise kusho ukuthi hayi sengihamba ke manje ke bafana bomoya ilile libona izitha ezizovuka endleleni yami ngimfuna umuntu oza nesikhali eduze kwami umuntu ophethe isikhali kule moto ngimfuna umshayeli mina so thanda nalokukwe okunye ozokhulumisa kokudoda zihambisana ke lezi ngoba bakhale ngako ukuhlupha nale kwema tavern futhi ngoba babuye babanjwe sike sibanike nayo le yokulwa yezitha kuhambisa kulama business yama target aletha abantu kuze kufike nabaphathi izikhali babe nokukubamba bathathele izinto zakho ngenkani izona ke khehla lami izimo nalaba abathanda izintombi uthothi ufuna lezi ntombi ezinemali lapho ke kusuke sengingenele nokuthi sifake le mfihlo esike sakhuluma ngayo le nduni yemfene imfene le ensikazi le uficine enduni edumbile ebovu le hlezi iconsi igazi iyona ke khehla lami esisebenzayo enamandla kakhulu entweni zokudosa le yamfene leya bayaza bahlala endaweni nemfene ngoba nami ngijwayele ukuphathelwa igenge yangapha eNelspruit izona ke igenge ezingelayo ngiphatheleke nami ke lemfihlo le ndunu le yona kusika nje into encane ukuchweshe sokufaka lo uvuka nale mfihlo lento iyangena enhlangeni zobusoka kuyangena ezimonyweni isiqabo
kuyangena entweni zokudosa abakha izigubhu nabakha impondo iyona ke imfihlo yakhe hlala menzima kakhulu entweni zokudosa mongaya nje la kuhlala khona lemfene le enalendunu le idumbile engathi ibuvu icunza igazi ufica ikhonde lilandela ngemumva ligadile labone elinye lisondela libulale liqaqa amathungu iyona mfihlo enkulu ke yale ebiyangeli yokudosa ke leyo phehlake mowakhiwe ngayo le yantu yakhanya la ufika khona seyifakwe yagangiswa nalenduku amakhanyisa yafakwa lenduku ezinhle lezi ezikhanyayo mofika phakathi kwabantu bakulalela iyaqhamisa ukuthi ungabi lula abantu bakuthande nomuntu mokhuluma naye imkhungule lento inemkhungulo ukuthi avume lento ishoyo ikhuluma naye angaphikisi lutho Dawudala ngoba vele siyayixoxa lento kuyabonakala ukuthi uchaza into osuke wayinikeza abantu befika kuwe bezoyithatha usuthi awubuye nevideo enye uzoyichaza kabanzi ngayo iziphi inkinga abantu abake bafika nazo sikhathi befuna lenduku beyiveza kuwena ongabala nje ababili baba bathi manje sebelethe ukufaka ngoba siyakhumbula ukuthi oke wabakhona eGoli kukhona insizwa ngiyakhumbula nje nami kudala eyayikade idayisa izinkukhu zesizulu yabuya isizobonga ithi cha kumpela kubi manje kuyaphithizela izinkukhu zizakaba abantu bayayithenga siziyavula indawo yankulu so iziphi inkinga la ebeyifika nabantu uyixazulula njengodokotela uMzizi yebo khehla izinkinga khehla bafika nazo abantu ezokuthi banabathakathi emndenini emakhaya kubo uthola ukuthi kunalo anti wakhe lo umubi kabi ummise kabi uyabagadla ubavalile ukuthi ingane zazo zamasibanibani azingaphumeleli bamemeza emathuneni noma uphehla lamanzi amnyama izona ke izinkinga khehla sibhekene nazo umunye uthola ukuthi kunalo mfowabo ovele wasuka ukuhlakanipha belamana wahamba waya weqibhoda walanda into ekabi noma isigubhu esithwebula lenhlanhla zabo sebalekile uphumelelo wahamba ayokwakha waqhela izona ke inkinga bafika nazo khehla la afika umuntu abekele inkinga lapho sekufuneka sijule khehla ke la senze lento ukuthi masiyahamba naye siyaphesheya komfula siye komgeza simba umgodi lapha simgeza sibuye somhlambulule emfuleni lento siyenze ngendlela ukuthi lo moya ungabusakwazi ukumbona lo moya lo osetshenziswa lo mfowabo simtshele naye futhi ukuthi angabasakwazi angabasasondelana nalomuntu makuthola ukuthi umfowabo uhlala enza kuyimisebenzi la ahlabe sesiyamthetha hayi qhela nomuntu omunye uthola ukuthi kunomakhelwane obamise kabi bakhelene nawo ujikjela nezinto egcekeni uyaphupha aphuphe netoilet aphuphe ngezimo ezingezinhle omunye uthola ukuthi wethandana nendoda umuntu esifazane le ndoda bangabona ngasolinye le ndoda mesiyathi hayi amphanisha ke hamba yomvala afungela izinto izona ke khehla izimo ekubhekwana nazo ezahlukahlukene kanjalo umuntu uthothi wethwase sangomeni sambona lesangoma ukuthi unamandla amakhulu lesimbuze ekuseni ukuthi hey uphuphena ngithi bakubuza kanjalo ulumtshela abothi uzabe inkinga lo muntu mhlamba kufaka athi ihlola la siyakubona unamandla angaphezulu kwakho siyakuvala izona ke izimo kabafika bazibeke la bazethule siweke ngalendlela ukuthi mase simfakile lento sesiyamqinisa ke manje khona incwebe esibanika yona abayincoma kakhulu abasinamandla lencweba lesiyakha nje ukhona la siyiphothe sifake kwenye intelezi sibuye sikuthungele elinye ikhubalo lencweba mawugeza iyakhishwa mawubhafa mawulala nomfazi iyakhishwa noma uvakasha nje iyakhishwa yona into ekugadile ukuthi ukwazi ukuhamba lendlela yakho yempumelelo ungabe usanganywa imimoya kalula ngiyakuzwa mina ababukeli beSoshangana TV ngicabanga ukuthi khona necoshayo nenekufundayo nekwenza ukuthi mhlawumbe nawe makuthi uhlele ekhaya uyayibuza ukuthi uDr Mzizi uphi wenzane ucacele kabanzi ukuthi kwenzakalani la esikoleni sika baba uMzizi la athi usiza khona abantu ngempumelelo abanye ke bakhona banekhalo zabo ezithephecelezi kodwa ke okubalekile ukuthi uDr Mzizi iminyango yakho ivulile mawunekhalo usondele kuye akusize abone ukuthi nixazulula kanjani leyo nkinga naleyo nkinga obhekene Dawudala ake sibheke la ekuthenini umuntu nomuntu uza kuwe ezokhala ngento yenhlanhla nje sekukhona la avaleke khona mhlawumbe sokusikhathi evalekile ufuna aqala asuse into ethile ikhona into eqala isetshenziswa mhlawumbe onayo la ekhaya yokuphendla ukuthi before asebenzise lokho okwenhlanhla aqale ngayo othi umnikayo noma nje uvela kumele nje ahlale phe kodwa yebo khehla la bayazi abantu abakubafikela ekhaya sithi simnika into yenhlanhla kuba khona induku esimnika yona yokuqala zaqala nje mefika ekhaya le nduku afika ageze ngayo kuyiyona ezasusa lesinyama lesi masibonakala lento yakhe ukuthi kabi ibukhuni mhlambi ihamba lento ukuthi
kunomoya othize ufika umkinye njalo melala noma kufika into ethize imbathe kuyena ilale na kunentelezi enamandla simnikayo nayigovuze ngombese ayikhulumise lento khulume lokukhuluma mase uyahamba kuyogeza ngawo lento ngaphandle komuzi mawuthi uhlalela okushini uba uzama nje indawo eyikhona khona lelicekeni acishe ugeze ifuna ugezele ngaphandle kwezindlu so uyabuya ke lapho ke uzoqala lesigangi lesi nalo muthi ukuphalaza futhi uzophalaza ngawo mongawazi ukuphalaza uzoyigovuza lento ngombese uyiphuze ifike ibulale lento ngoba kusuke sekunehleke sawo lo moya nje ubuhlezi ukinya njalo uyuphuphula izona ke khehla lami izimo ke ezinjalo khona nobunye okuyishunqiso okushunqiswayo ufika ushisa ilahle libebovu lamalahle lawo la kathengwa so uyamboza ke udose lento uthi izokuhila la ikona ukukhweshisa lemoyeni uzoqale kahle into yakho yenhlanhla thina sibuka lesimo thina osichazayo lo moya omubi kwengama kanjani sesabona hayi kukabi kakhulu lo yabona nje lokwezipoko lo uthi uhlushwa isipoko ikhona enye induku esifaka le nduku ekuthiwa ingoba mkhonto yona induku yezipoko ke ekhweshisa izipoko sikutshela hamba ulugeza ngayo le nduku ulugeza ngayo yona ke xosha nje isipoko singaphinde sibutho uthi unesipoko seminyaka mhlawumbe omunye wahambe yolanda into yempumelelo wafike bamsethuneni bablalisa khona bamvusela lento ngalendlela abamchazele ngayo lento seyikabi kakhulu seyamhlukumeza bake bafike la umunye sesiyamtshela ukuthi hayi nayi induku ezokusiza le ngoba mkhonto esikhuluma ngayo yona induku ekukhweshisa nje izipoko eduze kwakho geza ngayo uyiyeke omele emzimbeni ungagezwe isulu into enjalo khehla la. Okay mkhulu mhlambe sasiya ngasemaphethelweni odaba lethu sasikuzwile konke ukuchaza ukubeka mhlambe umunye umuntu uyayibuza ke ukuthi ke njengamanje ka Dr Mzizi njengoba ekhuluma ngenduku yenhlanhla nje nokunye omunye unenkinga ukuthi inkinga zakhe idinga nje imbiza sidinga nje into ezithile zikhona izinto mhlambe ezimbili entathu udokotela nasi zikhona ungaphuthuma kwakusasa uyithole zikulindile. Yebo khihla induku nje khona induku enamandla kakhulu la uyibona ukuthi bayincoma bona abantu into esijabulela kakhulu kuyaphuzwa lokushaya nje kote glass ulethe ihamba ngaphakathi ekuhluphayo isiso sigcwala umoya noma usuvaleke lokutoilet akusayeke toilet uthela nje into engake kote glass ukushukula phuze le kote glass hayi khehla la msizwa ngawo uzwa nje ngenkwashu la sihamba icleaner lemithambo noma uthi mawuphaphama ebusuku lo mzimba wakho ungawuzwa uzwe lenkwashe ngathi unyonyobelwa istroke izona ke induku ke enamandla kakhulu noma uya umuntu esifazana ongamethembi ukuthi mhlambe khona mevi ipikile ibekwe kuyena ungayiphuza kuyisiqwage lapho ifuphelezele nangensizwe ikhothe into enjalo khehla lami nenduku yama-asa laba bashaya ama-asa ukuthi medle induku kudla kushisa la ngenza sikuvalo zikhona induku yama-asa inamandla kakhulu 4 days kuthi kuyophela ku4 days usuke sowudla lento athi udokotela yeke ukidla induku zeBP sinazo phakathi kwaleli khaya zokulapha leBP yebo khehla lami nezinduku izimbusankunzi imbusankunzi wala ekhaya bayawazi abaningi unamandla kakhulu awuphuza uphela u30 minutes le nduku ingamanga mawufuna mithe lo muntu yakena sowuthela amasa agcwala inkomishi uyawaphuza into enjalo khehla. Now ngifuna ukuthola la elami lokugcina ukuthi laba bantu abeza la bezofuna usizo kuDokotela Mzizi niyabaphoqa indokotela ukuthi bakhokhe izinkomo zenu noma izinhlawulo zenu ngoba ngibuka mase becomment sethi uDr Mzizi wathatha u10,000 wami wathatha u6,000 wami nisuke nibaphoqile sithini sivumelana somuntu nenkomo yakhe asuke ezoyikhokha uma esuke esizwa la ekhaya. Yebo khehla lami kuyakhulunyiswana khehla lami lokwenkomo ngesigaba umuntu azosithatha sentazo yithatha ukuthi hayi lokho isigaba semvula sikhwama yakho nemali engaka lokho kuba inkomo yakho nibangaka bayazi ukuthi kusetshenziswana kanjani abanye ukafike ethi ngisayophemba mkhulu ngisayoqala angabi muhle kahle sesiyakutshela thatha lokho kuzakucathulisa hayi ubuya yena sebuya sethi hayi ngiyabona mkhulu lento iyaphefumula cela lokho kunamandla kakhulu bayazi nje abaningi baningi kade befika kanjalo besuke ezindaweni ezihlukahlukene bethi hayi mkhulu ngoba ilento imali angabi nawo kahle ngicela ukuthi unginike lokho kuzangicathulisa mkhuphu uyobona ngaye sefone esethi hayi cela unginike idate ngibuye ngizothatha la ngiyabona ukuthi kuyangisebenzela yona le nduku yenhlanhla kunjalo khehla la. Alright mkhulu asiphethe ngokuthi ke sibukela ukuthi khona abantu abaseKapa njengamanje khona abaseGoli khona abaseLimpopo khona abase-Eastern Cape khona abakhona la eKZN bonke labantu bafuna uDokotela Mzizi afike eindaweni zangakubo
ikhona into ethi uDr Mzizu uyakwazi ukuphuma esigodlweni asondele kubantu uma ezosondela iziphi izinto ezimenza decide ukuthi cha ngomsombuluko ngizobe ngisegoli ufuna ukuthi kubonakaleni before ayiqinisekise ukuthi uzobe lapha. Yebo Khehla zikhona izimo enjalo maybe ifone baba baningi labo bantu balapho kuleyo ndawo sike sondele njengase Cape Town nje kade sithi sizoya eCape Town sasuke saba nokuphazamiseka kwakhona enye amafutha eshoda ngawo sala le nduku kade sibathembise yona abantu base Cape Town nje bazabona ade sithembisene ngalinda lamafutha ke kulomadala nami engana waseZimbabwe ngabatshela hayi sizohlehlisa sisazovela nje endaweni eziningi enganaphambili khona kuGoli nase Cape Town nase eMpumalanga eWitbank. Okay, asibonikeze indlela oxhumana nayo nabo indlela yokuxhumana nje mawukuthi nixhumana nocengweni nifonelana kephi inamba mawukuthi na WhatsApp na WhatsApp kephi inamba bakhuluma nawe ngqo noma ukhona umuntu into akhuluma naye eceleni mabekudinga abantu. Bakhuluma nami ngqo khona nomunye umbheme sizana naye khona lesikondlweni esisebenza naye kodwa nje inombolo ekhona le screenini bazobona inombolo yami befuna ukukhuluma lokho kujule kakhulu bazokwenza ivideo call. Okay. Yebo Khehla la. Ikhathi zokufona nokuxhumana nawe igcinaphi ngoba kuyenza omunye afuna ukufona ngo12 ebusuku nawe busy andazinga. Bayazi abantu ubusuku nemini la kulalwa Khehla. Dokotela. Abanye mukafona ebusuku eDurban Station athi hayi ngilande emkhulu uthola ukuthi ngakusasa bashesha hamba ongena emsebenzini kuyahandwa Khehla. Awulandwa buye kusetshenzwa. Makufikiwe emfuleni kuyayiwa kuya ngene esifuthweni. Akulalwa Khehla la nje ubona ngine light elikhulu likhanyisela libalele legcekeni ubusuku nemini Khehla la. Hayi sikhuluma ngayo leyo seDurban Station nabantu abeza la abantu baqhamuka kude ngaphandle kweprovince mhlawumbe abanye bana idea ukuthi kwaMzizu kunezindlu zokulala. Yebo kwenziwa kanjani mangabe kufanele umuntu asuke kudeze la usuke ufuna be prepared ukuthi uzolala noma ikhona into yokuthi afike la umuntu ayithethe uyajika kanti into azoyenza idinga uthalala noma mhlawumbe bengaxoxanga usubona ngoba esela ukuthi hayi lo into ezomenza nedinga uthalala. Kuyenzeka kakhulu Khehla indawo zokulala sinazo ziningi khona nje ubona kahle ukuthi le nkinga yakhe ifuna ahambe esigangeni ifuna ukweqiswa imililo ifuna empuphumeni ifuna siwe esihlahleni somlahla nkosi isihlahla somlahla nkosi fake itholakale esingakaze sisebenze singenasici. Okay. Asingenaxetshulwe amagxa. Singakaze sixetshulwe fike kunikelwe kusona ke siyagenqwa ke siyakhamisa siyagcadwa kukhishwa legazi lakhe sifuna manje adukele lo moya omlandela usuke elandela umoya omusuku umubi kakhulu noma kunomuntu osuke ethwala ngabo phansi kwekhaya ubaqeda amathuna sele loyo muntu ke kuyaphoqa ukuthi kuphela izinsuku zibentathu kwehlikwa naye kwenyuka. Yebo Khehla la. Okay, dokotela sibongele kubantu basasivala sithembisa ukuthi sophinde sihlangana nabo ngokuzayo. Siyabonga kubabukele emakhaya. Inombolo nje bazeyibona igijima khona la escreen. Babukeli beSoshangane TV ngiyathemba ukuthi nithokozile ku-interview yethu namhlanje kukhona nikutholani kufundayo makuthi ke khona okudingayo kuDokotela Mzizu ungayihluphi khona inamba lapha igijima ezansi kwescreen uyamthinta ukhulume naye uze ukuthi ngakusiza ngane uhlale evulelekile ushilo wathi 24/7 akozela kalala ncwe ufana noJesu msale kahle. Thokoza.